Iphutha elenzekayo lokucabanga ukuthi lolu suku ngolwabesifazane abathile, lolu suku ngolwabo bonke abesifazane abavela kuyo yonke imikhakha, izinkolo, imiphakathi noma imibala eyahlukahlukene. Lolu suku ngolwini njengoba lilapha namhlanje. Namuhla sibungaza iminyaka engama-70 kwaba nemali eyayihlebezwa idudula isandla esinonya sobandlululo. Sibungaza iqhaza lesibili namhlanje lalabo abesifazane abenza into enkulu neyazamazamisa uhulumeni wobandlululo. Kulaba besifazane sithi izandla zedlula ikhanda kwabasenzela bona. Umsebenzi wezabesifazane mkhulu kusukela kumaMoshezi ekhaya. Bakhulisa isizwe, abakhulisa iy'ngane. Bakhulisa umuntu osuka emphakathini ozobamba iqhaza abe umholi. Bakhulisa umuntu emphakathini osuke ezobamba iqhaza abe nesimilo. Bakhulisa abantu abasuke bezovikela umphakathi. Njengokugcizelela ukuthi this season is the season of the women. Ngethula umbiko laphayana kwishayamthetho sabesifazane i-Women's Parliament. Ngiphawule ukuthi uhulumeni eminyangweni eminingi abantu abasey'khundleni ey'phezulu more than 50% abantu besifazane. Eminyangweni eminingi kuhulumeni asikafinyeleli 50% kuyo yonke iminyango, kodwa abantu abasey'khundleni ey'phezulu. Isho ukuthini-ke? Abantu besifazane are shaping the future of our country. Abantu besifazane are determining the direction of this province.